inkosi ngiyayiphilela akukho umuntu ubalisa inkosi. Ngizathula nje ukuthi njengoba lapha uyisiguqo esomfowethu. Futhi-ke isiguqo saqala ekhaya. Njengoba wawushilo umoya. Ngizama-ke ukuveza ukuthi lo umoya owawuthe ufanele ukuthi isiguqo siqale ekhaya. Nangempela sakwenza. Konke-ke umoya owafike wakuveza ukuthi sikwenze ekhaya. Sakwenza. Ngizama nje ukuthi umoya mhlawumbe uma ukuthi isiguqo kwafanele ukuthi siqale ekhaya, saqala ekhaya. Oh
sizothi-ke nathi sizomthandazisa ayikho into endlula izwi kaNkulunkulu. Izwi kaNkulunkulu liyophela konke, kodwa izwi lona liyoma phakathi. Amen. Makoti sizothi uNkulunkulu abe nayo. Ukhona izwi lapha kwabaseRoma 8 chapter verse number 31. Lithi uma ngabe uNkulunkulu engakini akekho ozomelana nathi. Ngamanye amagama emshadweni ubabundima uthi emshadweni kuba ngazuthi kuyasinda. Kuba ngazuthi kuyehlela kuyasinda. Kodwa mangabe enani engakithi akekho ozomelana nathi. uNkulunkulu wezikhathi zonke. uNkulunkulu uyayenza indlela ngoba umshado kahle kahle uvela kubani? uNkulunkulu. So ngamanye amagama ngiqonda ukuthi-ke uma nizohlala kuNkulunkulu njengoba nenza ama-preparations sizomthandazisa ukuthi uNkulunkulu aniqinise aniphe amandla ukuthi mase ningene ninamandla. Yebo kuyiqiniso zikhona ingqinamba, kodwa uma uNkulunkulu engakini, uNkulunkulu ngaphezulu kwenu. Sizothi-ke kulomthandazo namhlanje uma sizothandaza siyazi injongo yokuthandaza kwethu ukuthi sithandazele ukuthi uNkulunkulu angisize. Izwi lelathi onganamandla akacele onamandla amthandazise. Kusho ukuthi bonke kube khona umthandazo ubunamandla. Manje kuyabonakala ukuthi amandla ayashoda. Sizokuthandazisa ukuthi uNkulunkulu angisize ningene kahle emshadweni ngoba kuyiqiniso ukuthi uSathane uyawuzuka umshado ukumelene nomshado uSathane. Once waqala wathi ngishada uzogijinyiswa abantu qala bahlebe abantu bakhuluma zonke lezi zinto uzokhona uzokwenza nje akanamali kwasho zonke lezi zinto umshado weloyo. And umshado ungagijinyiswa wazi ukuthi uyabusumshado fanele bakugijimise fanele zehlakalo kwenze ngoba angeke kube 100%. Hallelujah. Amen. Sizothi nje hlala kulelizwi elithi uma uNkulunkulu engakuwe uzondlula. Amen. Ngoba umshado akusiwe isibongo umshado, kodwa umshado ovela kubani? uNkulunkulu. Sizothi qina mfowethu nomakoti wakho niqine ziningi izinto ezisazokwenzeka. Ngathi mangishada mina ngaleyo nyanga sengikuhlelwe ne-date. Mase kusondele nje umshado washoda imali yenkomo. Ngawo ngihamba nomfowethu kilithi phansi yini umshado wonke umshado nengqinamba. Ungathuki sizokuqinisa nje ukuthi uNkulunkulu akusize uqine ube strong akupha amandla njengoba uphila uNkulunkulu akusise. Siyabonga ukufundisa. Amen.
Thank you.
Oh,
kakhulu madoda.
Oh.